Ngithi imbongi yomdabu. Sengihlala phansi. Ngizoke ngithi ngihleli la phansi ngihlushwa ilesi silwane sami. Isona lesi esilokhu singithinta sithi sifuna ukuphuma siyoziveza manje kubantu. Sithi sizofike sibatshele ngayo yonke imikhuba ebesinokuyenza mina naso uma siyindawonye. Sithi sizophinde sibatshene ukuthi sesingakanani isikhathi mina naso sazana. Inkinga nami angizenzi, ngihlushwa imizwa yami, iyona lelokhu ingihola, ingiholela ekuholeni kuyona yonke lemholo. Mina ngize ngigcine ngisale ngimaholo holo. Ngaholwa ngelinye ilanga, ngaze ngaholelwa ngasophathe, ngaholelwa ngasehlane elimnyama lezimpisi kanye nezimpungushe, la ngizithole khona mina ngengalo yami ngilokhu ngiqhweba labo dadewethu abancane kunami ngokweminyaka, ngifuna ukuzocisha ikusasa labo. Ngifaka masinyane izandla emakhukhwini ami, konje kumele ngenze isiqinisekiso sokuthi labo zuka bami bacwebezela ngokwanele ukuze mabengibuka basheshe balibone ikusasa labo, kanti sekuwumngcwabo wempumelelo yabo. Bangikhuza abanye abafowethu ebesihlala nabo, bathi hayi mani, iyeke le mkhuba yakhe, ayizukuphumelelisa. Ngathi angizenzi, ngihlushwa imizwa yami, iyona lelokhu ingihola, ingiholela ekuholeni kuyona yonke lemholo. Mina ngize ngigcine ngisale ngimaholo holo. Ngaholwa ngelinye ilanga, ngaze ngaholelwa ngasesikoleni la sasihleli khona-ke kuleli gumbi kufundwa. Ngelihlo lami elibi mina ngilo ngibuka labo dadewethu esifunda nabo nalo mfundisi wesifazane, angimuzwa lesi singisi asikhulumayo. Ngiyafisa sengathi mesingathola igumbi lethu langasese, mhlambe le mesizofundisana khona ngasojwana, mhlambe kuningi esingakufunda. Bangikhuza bathi hayi mani, yeka le mkhuba yakhe emibi. Ngathi angizenzi, ngihlushwa imizwa yami, iyona lebo ingihola, ingiholela ekuholeni kuyona yonke lemholo. Mina ngize ngigcine ngisale ngimaholo holo. Ngelanga ke omunye umuntu obehlushwa imizwa yakhe, umfowethu lapha ekhaya, uthi ubafo, hey, mina ngiyawathanda amantombazane. Uthi futhi ayikho into engangihlukanisa nawo. Wathi lento yami yokuthanda amantombazane yahlula abazali bami ekhaya. Uthi babengishaya, bengithethisa, bethi angihlweni namantombazane. Uthi mina ngaba umthente, ngahlaba ngisamile abafo, ngiyawathanda amantombazane. Wathi lento yami yokuthanda amantombazane yahlula ngisho izinyanga, abefundisi, nabo bonke labantu abelaphayo. Bathi lento yami yokuthanda amantombazane kumina babethi idimoni. Uthi bangithandazela, bangelapha. Uthi ngisole ngasibehluleka ngoba ngagcina ngithandana ney'ngane zabo bathandazela zona. Wathi bafo, ngiyawathanda amantombazane. Wathi lento yami yokuthanda amantombazane yahlula ngisho othisha ezikoleni. Wathi nabo bengishaya, bengithethisa, bethi angihlweni amantombazane amancane. Uthi ngaze ngakhula, ngathandana nabo, ngaphasiswa yibona. Uthi bafo, ngiyawathanda amantombazane. Inkondlo kuphela eyofakaza.